amazwi asethe wawadlulisa ngizama ukubheka umthandaza ngamboni kodwa ngeke usimise lokho sizocela ozomela ibandla iChurch of God uzokhulumela egameni lika Church of God baba uManqele uzomela nje ibandla iChurch of God njabe namazwi angawasho ebandleni kodwa kukhona okodwa okushiyile engikukhumbulayo bazalwane kodwa ngizophinda ngezwe ngamazwi amabili. Amen. Yeah. Uma kufika abazalwane ngebhasi emhlangeni saba nenkinga emhlangeni. Yeah. Ukufika kwabazalwane emhlangeni kwaba imbangela ukuthi uBishop wethu athuthe ezinto. Amen bazalwane. Ukushilo ke ubaba wethu uMloyo ukuthi ubaba uNtuli wayene truck wehla wayofuna ukwazi isizathu esenza ukuthi uBishop wethu ashiswe emhlangeni. Amen. Abasibekanga isizathu kodwa sasikho. Lapha kwamasonto ayikho indlu thina sasinayo. Amen. Lapha kwamasonto ngisho impepho le esetshenziswa abathile yayingasetshenziswa. Kodwa kwaba negama bambiza ngalo ukusathuthe emhlangeni. Isono ukufika kwabazalwane ebhasi. Amen bazalwane. Okwesibili uGeneral wethu ngakushongo uthi akunanda. Amen bazalwane. Abananda. Uma siyobeka umengameli uMdlalosi kwakumuncu. Amen bazalwane. Owayengekho ke angeke ngikwazi ukumchazela ukuthi umuntu ngasiphi kodwa ababekhona bayazi ukuthi isimo sasimuncu ngayiphi indlela. Ngifuna ukusho ukuthi ke bazalwane uma ungakwazi ukubekezela uyinkinga. Nisekho bazalwane. Uma ngiqala ukuma kwabathile ngonyaka ophelile ngathi mina into engicelayo ngicela ukuba sibekezelelane. Ukubekezela kuyinto enkulu. Ungakwazi ukubekezela mama kunene uqala ibhizinisi yakho ngeke iqhubeke ngoba wena uhlulwa yini ubekezela. Uma ungakwazi ukubekezela ngisho umendo ngeke uhlale kuphi emendweni ngoba inkinga yakho yini awukwazi ukubekezela. Noma uyindoda uganiwe uma ungakwazi ukubekezela uzothatha lo uxoshelo uthathelo uxoshelo inkinga yakho yini awukwazi ukubekezela. Namanje ke bangcwele bandleni ngicela kube khona ini ukubekezelela. Nisekho bazalwane. Amen.
ngathi okwesibili engicela kulabo bantu engangikhuluma kubo inhlonipho. Siphila esikhathini esinzima, inhlonipho ayikho. Uthi ingane uyayibonisa, cha mntanami ahanjwa kanje, uhanjwa kanje. Mahanjwa kanje kunani? Ufuna ukwazi yini isizathu? Usibeke isizathu akwakuyisikhathi seni. Kuphela imbazalwane inhlonipho. Neseko bazalwane. Ngikhulumela nje abazalwane ibandla, sali silimele kakhulu, salimala kakhulu ngokuhamba kwaba holi bethu. Bathe abanye ke abakhunjulwa abantu abangaseke. Angithi usho njalo kwamloyo. Ubani umloyo? Umloyo ba. Nikhulwa kwabani? Umloyo. Wona phambi kwabani? Umloyo. Wona phambi kwabani? Umloyo. Pho usholana ukuthi umloyo ngoba wena uthi abangakhunjulwa abantu banjani? Abangaseke. Uthe abayi. Bathi. Nina nikusho lo. Amazalwane. Umanqele. Angidingi umanqele mina. Ubani umanqele? Ngale ka baba wami kwakubani futhi engubani yena? Ngale ka mkhulu wami kwakubani? Engubani yena? Pho ukusholani lo? Phela umanqele kwakuyiloya Manqele, hayi mina angisesiyo umanqele ngumkhisi. Mina angisezi umzala abantu umanqele ngizozala abantu umhlobo. Kodwa uma usazothi umanqele usho kuloya umuntu owaqala isibongo sakuphi sakwaManqele. Ukhulumelane ngalokho phela nithi nina abangakhunjulwa abantu abanjani abangaseke. Hayi mawukhulumela asikho sensitive. Amen. Ayithi mina ngikhulumela ibandla abazalwane. Ukuthi sikholwa sisindisiwe kodwa funa siyazi ini imvelaphi yethu. Ukuthi sina njoba silapha njoba uManqele ngivelaphi, njoba ugeneral wethu nje ethi leli bandla livelaphi. Uthe livelapha umlweni? Antioch. Amen bazalwane. La jikela bayini? Church of God. Amen bazalwane. Amen. Sekujikile futhi khona bafumela abawujika babiza ngabanye bakho. Nisaba bazalwane. Kodwa ke bengikhulumela ibandla bazalwane. Angiyezwini ke bakithi singaxoxa konke. Kodwa basazi ukudlula ezwini. Konke sixoxile izwi. Nisaba bazalwane. Konke kuyafika. Konke kuzodlula. Kodwa izwi kaNkuluNkulu limi kuze kube phakade. Aliguquki lona. Kodwa abantu banjani bayaguquka. Angiyezwini. Kukhona ivesi efundwe ngubaba uBishop wethu. Ake ngibuyele kulona amaRoma 13. Bengithi zofundela kodwa sethi angibuyele kule yamaRoma 13. Ngokulalela amakhosi. Isihloko sendaba. Siphila esikhathini labantu bengafuni khona kwenze njani ukulalela. Siphila esikhathini labantu benze njani khona bengafuni ukulalela. Amen bazalwane. Angiyeke ezweni 1. Akube yilowo nalowo azithobe phansi kwamandla ombuso ngokuba akukho mandla ombuso angaveli kuNkulunkulu lawa akhona amiswe uNkulunkulu. Abaholi bedlobe lapha bazalwane abayikhethanga ukuthi bazoba yini abaholi kodwa bamiswe ubani uNkulunkulu. Ngisho amakhosi abusa isizwe amiswe ubani uNkulunkulu. Thina ke esingaphansi kwamakhosi funa senjani sizithobe. Thina ke esingaphansi kwabaholi funa senjani sizithobe. Siphila esikhathini labantu bengafuni khona ukuzithoba. Bonke bayazi. Bonke bahlakaniphile.
kulungile kodwa yazi ukuthi uphambene nobani noNkulunkulu ngoba ubuholo bukhona meso ubani uNkulunkulu amakhosi akhona kusisizwe meso ubani uNkulunkulu Nkosi umsimbusise Selefose lelo bandla elaqanjwa laboseswa Selefose lelo bandla elaqanjwa laboseswa Selefose lelo Siyabonga abazalwane, siyabonga kakhulu bese Manqele. Ngizocela ubaba uDlamini umfundisi azosipha izwi losuku. Uma eqeda ngizocela umama uNtsele bese yabona.
nokubingelela kusukela kubaholi ibandla lonke. Ngizwa nginokujabula kodwa futhi nginovalo. Bathandekayo ngoba uyazi inkonzo esinayo namhlanje ingesikhumbuzo. Uyazi ke isikhumbuzo ngesinye isikhathi abakhulumile lapha bathi kunento abayiphethe abaphathiswa umkhulu masonto. Kubuhlungu ukuphathiswa kanti into oyiphethe uzoshelela uwe bese iyafa. Awusakhathali ukuthi nawe uye washayeka kabi kodwa umnikazi wayo uzothini. Nakho manje engisho ukuthi ke bakaNkulunkulu ngoba silapha uma ngabe uyizwa imisebenzi uba masonto ayenzele ibandla uyawuthi uma ngabe lingaphela leli bandla uyothini uba masonto ngoba ulishiye likhona. Manje ngizofunda kodwa izwi angikho lapho. Ngizofunda izwi nami ngoba ngiyalelwe ukuthi ngifunde izwi. Ngisazoke ngibheke lapha ezwini kuJoshua isahluko sesine. Ngisafuna nje lapha evesini lesihlanu lapho kufundeka khona kanje. uJoshua wathi kuwo welani phambi komphongolo kaJehova uNkulunkulu wenu niye phakathi kweJordani netshathe kube yilowo nalowo itshe ehlombe lakhe njengomumo wesizwe sabantwana bakwa-Israyeli ukuba lokhu kube isikhumbuzo phakathi kwenu kuze kuthi lapho abantwana benu bebuza ngesikhathi esizayo bethi ayini lawa matshe kini na. BakaNkulunkulu kukhona into engiyibukayo lapha ukuthi sisesikhumbuzweni ukuze kuthi ke kukho konke lokhu ngoba silapha umkhulu akwenzile kuyisikhumbuzo kithi kodwa manje khona into engiyisolayo kuJoshua. uJoshua uthathe isizwe sakwa-Israyeli esithatha kuMose manxa ngabe eseqhubeka naso bezowela umfula. Manje uma kuthiwa abathathe amatshe uthi akube yilowo nalowo antshate itshe libe linye awele nayo. Kukhona izinto azibona ukuthi zizomshaya uJoshua mayefika ngaphesheya ngoba kuzofuneka wazeke ukuthi bangaka abantu awele nabo kodwa uthi manje omunye nomunye akathathe itshe libe linye kodwa amatshe azosikhipha isibalo ukuthi bangaka abantu abawelile bakaNkulunkulu ngoba abanye basebesele phela endleleni kodwa ke manje kuzofuneka kwazeke zizomshaya naye isibalo. Namhlanje bakaNkulunkulu kufuneka ukuthi ngoba sikhona lapha emsebenzini kuyo yonke esiyenzelwe engumkhulu siyabonga kakhulu. Angizukhuluma kube kade ngiyaqonda lokho ukuthi bakhona abaningi abafuna ukukhuluma kulesi sikhathi samanje ngizawubuyela emuva.
Siyabingelela entsheni yakithi sonke la asifuna ivakashi Kingdom sisenkosini sonke. Amen. Nami ngizothatha leli thuba basashilo ukuthi umamcele lokhulumayo omele abomama nje. Ngizocheche nje ngingene ezwini ngoba nginesibhono basalwane ngizocela MC yethu umemela angifundele kuyo Mateyu 22 ku-34 lona sengumtshelile ukuthi agcine kuphi. NgokaMatheyu 22 ivesi 34 isihloko umyalo wokuqala u34 abaFarisi sebezwile ukuthi uJesu ubathulisile abaSadusi babuthana ndawonye. Omunye wabo isazimthetho wamlinga wathi mfundisi ngumuphi umyalo omkhulu emthethweni na? uJesu wathi kuye uyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangayo yonke wonke umphefumulo wakho nangayo yonke ingqondo yakho. Yilowo myalo omkhulu unokuqala. Owesibili ofana nawo uthi uthanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Kule miyalo emibili kubambelela umthetho wonke nabaprofeti. Amen. Ngizocela nje ukuthi bazalwane ngiyaxolisa ngisayibeka phansi mina ngiyakwazi ukumemeza. Ngicela nje ukuthi nje sike sikhulekele izwi ngoba ngathazange silikhulekele bazalwane. Ya sikhulekele ngizothi nje ngibe mncane hlanganise konke. Ngisacela ukukhulekela izwi. Izwi lakho baba liphilile linamandla Jehova okulunga. Wena baba yehla ulichaze. Baba uyazi ngikwazi ukulichaza wabazi umthetho owalinga uJesu wambuza ukuthi umuphi umyalo omkhulu. Uthi othanda inkosi uNkulunkulu wakho. Khona lapho ianswer baba bazalwane segqwele iphelele ngisazolichaza. Othanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangayo wonke umphefumulo wakho nangayo ingqondo yakho bese enye vision ithi nangawo wonke amandla akho. Ngiyakubona lokho ukuthi owesibili ofana nawo othanda umakhelwane wakho. Manje ngifuna ukukhuluma ngomakhelwane ngoba yazi kube nesambulo nyane esincane bazalwane ukuthi umakhelwane ngoba njoba sikhonza sonke Phumi umakhelwane amangithi ngokukhonza omunye abheka umakhelwane wakhe left and right back opposite front athi uyu makhelwane wakhe. Omunye athi ngoba icolleague yami engisebenza nayo umakhelwane ngoba sakhelana ngokusebenza usumakhelwane wami. Omunye athi umama engikhonza naye enkonzweni yabomanyana yongolosini umakhelwane wami. Kodwa bheka lana mosoyibheka lapha ngaku Luka uma lo omunye owabuza ukuthi ngubani ongumakhelwane wami uthi umuntu othile oyehla eJerusalema eya eJericho kwafika igwele zamlimaza zamshiya ewumndulo zamkhumulisa impahla zakhe. Kwadlula umpriest ngiyacabanga nje ukuthi lo mpriest waye ubheka ushiya lo muntu anje mhlambe wathi nje ngisajaphela ukuvula izwi mina enkosini. Yabona wamiyeka lo muntu kwadlula umlevi ke abantu abazi imithetho eminingi bambheka naye wamdlula. Kepha egcineni kwadlula umSamaria olungileyo ithi ubani umakhelwane uthi uloyo wamhawukela. Sahawukela bazalwane. Sahawukela ngale nkonzo uJesu kuphela wasithenga ngegazi lakhe uye wasondeza kuye sahawukela bazalwane ngoba la methi wayithanda inkosi uNkulunkulu wakho. Uthi ke umyalo wokuqala ithi uqala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova. Siqale endaweni ezirong
sahlala ezindaweni ezirong ingakho sifa imihla ngemihla ngenxa yabomakhelwane ngoba nakho lapha yana esingaqalanga khona siqale endaweni erong saya kanti uma uqale kahle uyokuhlelela ngisho nabasemshadweni ubangaqhamuki nje sabathi I love my hubby qala uthanda uNkulunkulu njengomsindisi wakho uyokuhlelela ukuthi umyeni wakho akuthanda akuhlelele zonke indlela zakho uthi uloyo owamhawukela cheka nawe ukuthi wahawukela ubani ekuqaleni uma uAdam noEva bazalwane kwakungubani umakhelwane wakho bebeseduze nje noNkulunkulu ngoba uye wayebahlola emini njalo ilanga meseliphakama abahlola manje uyabona ukuthi abokuqala uma bayengenabo bomakhelwane labo makhelwane abanye sinabo sizakhela kodwa akafuni ukuyiveza yena ukuthi ubani inkosi nomsindisi wethu ubusilahlela ukuthi othanda umakhelwane ngoba uma uwenze njalo ufana nomuntu othande yena indaba yakamakhelwane bazalwane yabona bengicabanga ukuthi abahleli benkonzo bengithi izoba nje ukuthi sikhulume ngezwi kamnandi sivulilekile ngithi mhlambe le program yokuqala ngabo 5 minutes before siphuma kodwa ngiyabonga ngoba sengitholile ithuba njengomuntu vele okuleyo ndima othanda kuleyo ndima ubani makhelwane angisho ukuthi lo hlele eceleni kwakho umlahle umthande kodwa uqale uthande inkosi njengomsindisi wakho uqale uthande lo wakudalayo uqale uthande lo okuhlelela izinto zonke okulalisa kahle ebusuku okuvusa kahle ekseni siyalimala njalo ngabomakhelwane kepha ke ngicela ukuthi lelizwi lisawa angeke uphinde ulimaze umakhelwane ngoba uzomazi manje ukuthi umakhelwane umuntu onjani elithizwe lenkosi asenzeni konke asenzeni okuhle kubo bonke abantu kepha abokuqala babendlu ukholwa ngabe siyenza kwabendlu bokholwa ngoba isitha sivuka enkonzweni abantu abakhulumisana enkonzweni abantu bayanyathelana enkonzweni sizokusho lokho kugcwale bazalwane ukuthi inkosi sincede endleleni mesisendleleni ngoba sinida ukuqonda endleleni kaNkuluNkulu sinida ukuhamba njengezwi lakhe endlini kaNkuluNkulu sinida ukuthela izithelo ngoba singabatshaliweyo thina emagcekeni kaNkuluNkulu ngizosho lawo mazi nje ukuthi nami ngikhathazile indaba kamakhelwane ngaqonda manje namhlanje sengimthanda ure kodwa ine distance angumkwateli angisayenzani ngoba seyinqondo yami manje angisahambi nokwami uqonda kepha sengihamba kuloyo ngiqondisayo Nkosi mayithela umusa amen
Siyabonga Mamzela. Impela siyakha lo msebenzi. Esperanza sikumama ubaba. Uhlalo lethu sele emaphetheni. Bese ngeke singafaki mama. Angithi nike nibona ukuthi emakhaya abakha imizi omama. Obaba bese bewulusa nje ngomthetho. Ngoba cha awukho umuzwe ndoda khona. Futhi ngeke ngizube khona. Ngiyazi ke sizophambana ke nabanye. Sesiphambe ngiyayazi nayo ihlali kahle kodwa nje umuzwe onganayo mama. Nekhaya umama ngeke. Yabonakala ukuthi ufuthuma. Yabona ukuthi ayakhuluma ukuthi ayafuthuma umama ke. Ingakho ke namanje omama sesifaka kwabe sesifaka umama bese kwakhela. Wayethi uBishop Masonde bona mama mayengekho. Noma indoda ingawakho umuzi yakhe nje uphahla. Ivele ilande ngisho icredit ibeke phansi ukuthi hawe uvele ongena uvakashilo hlala khona la. Kodwa mama uyawazi ukubheka ukuthi ufike kusofa. Athi indoda ngisho ifika isivakashi iphakele isikafutini ephatha ngasemsebenzini imnike. Kodwa mama uyabona ukudingeka amaplate. Yayisho le ndoda bathuthi. Ngizocela ukuphakamisa uArchbishop uMavundla. Ngiphakanyisiswa ukuthi kulemndeni yakithi la sayilwa khona abazali bethu labe sikhuluma ngabo namhlanje. Ikhala kaMavundla senabazali kodwa lila kaMasonto lina. Ukuthi ke ngaphambi kwabazosho ebandleni ukuthi bobaba nakho la sinenkinga. Inesiqiniseko ukuthi bayaya kumama nobaba kaMavundla bathi singenza njani makunjena siphuma kanjani la. Asikwazi ukumshiya angasho lutho namhlanje bathi. Ngoba siyazi ukuthi kuneyalo zakhe kulelo esizwe. Ingakho kusithi asimphakamisa. Asho nje akushoyo. Bese sihlala phansi. Amen. Amen. Ngiyanibingelela bazalwane. Amen. Egameni lenkosi yethu. Amen. Nginibingelela kwelihle. Igama. Amen. Leli gama elihle elasusa omila lambeka. Amen. Amen. Leli gama elihle elezwakala ngelinye ilanga. Amen. Elathi thina sinompristi. Amen. Bekhona amapristi. Kodwa lathi sinompristi wendlu kaNkulunkulu awadabula amazulu. Amen. Amen. Laselithi sisondele ngeyinhliziyo. Amen. Ezihlanzekileyo. Hayi isihlobo sami wenze kahle wabakhona. Amen. Angizanga ngalokho abakushoyo. Amen. Kodwa mina ngizolalela. Ukawathi umhlobo wami esemile la. Wathi kuhle ukulalela. Ngoba lalelayo uyaseveka. Kunezinto adlula kuzo ngokulalela. Kodwa ungalalela isihlobo sami. Kunezinto kunenkinga ahamba hlangana nazo. Amen. Amen. Ngibonga nje leli thuba esakhuluma umzalwane obevulizwi la angisho ukuthi kurongo. Amen. Amen. Kunezwa livulile umzalwane kaJoshua kabonga namanje. Amen.
Amen. Ngabuka emuva sihlobo sami. Uma uNkulunkulu azofika. Hallelujah. Afika kuJoshua. Uthi Joshua. Ngithanda ukuqondisa noma ulalele. Thathelani ibandla lami. Ingake yami ngithembile. uMoses akasekho. Thathelani ibandla. Uthi umzalwane esakhulu uthi kwaba nabantu uma bezowela iJordani bathatha amatshe. Hallelujah. Angilazi itsho lithathile wena. Maybe uthathe wrong. Amen. Kodwa konike azothi lapha kuPetro athi konike alalashwa abathi kodwa manje leyinhloko. Thandazela siya bathandazela Oseke mabapile Oseyo bathandazela Oseke mabapile Oseyo bathandazela Oseke mabapile langihlanganiswe ukuthi ngizokhuluma ngeqhawe. Uma ubheka kumahebheru lavela athi akumthokozisi uNkulunkulu ngokungakholwa. Kunamadoda lapha athi thina sazamukela izethembiso kodwa siyitholanga. Sinabaniki nabantu kodwa thina siyakhaya. Kulungile. Kulungile Masondo, hamba. Indodana yakho hamba. Amen. Kodwa sibonga ukuthi wafundisa. Hey, mubu umuntu ongafundisi. Ngiyabonga nje ubaba wethu uManqele. Athi manje sikhuluma kwesinye isikhathi. Esithi lokho akudliwa. Ngixolele. Amen. Ngoba ngizonithunuka. Amen. Abahlanziwe ngegazi. Lithe iBhayibheli kukhona ngathintwe kumKristu bazalwane. Manje sihamba nabazalwane abahamba nazo zonke. Mothi akhuluma athi umuntu ngiyaliyeka isondo. Ngoba akafuni ukulalela. Akafuni ukutshela. Kuzwa. Lithi iBhayibheli bayezwa. Kodwa bazwisisi. Hallelujah. Amen. Bazalwane. Uthero bekahle. Akabongo namandla. Kungcono uma ungene ezulwini ungasenaso isandla. Kunoma ulahlwa ikho konke ngoba unaso isandla. Bazalwane, kunabantu esikhulayo esinabo bazalwane. Ngibonga ake ngisho bazalwane bebengasho ukuthi ngikhuluza. Amen. Amen. Ngibonga leli khala kwaMasondo. Ikhala kwaMasondo ikhala kithi bazalwane. Ubaba lo wala ekhaya wasuka lapha la sakhe khona. Akabonga namandla. Hallelujah. Ngiyabonga ngoba nangu umzukulu. Amen. Umzukulu lo baba wala ekhaya
lo obephethele libandla nangumzulu wakhe akabonga uNkulunkulu sikhula nabo baba akabonga uNkulunkulu baqini ubaba walendoda wayekhuluma kakhulu bazalwane ozalwa yiyo le ndoda amen le ndoda bazalwane bewindoda ethanda okuhle amen bazalwane uma umuntu enento uke wathi mayefika lapha ekhaya wathi umoya wami uyafunana nowakho ngathi usho ukuthini mosho njalo wathi mavunda ngihambe la nibancane sengimdala akabonga uNkulunkulu kodwa namhlanje ngizokhuleka kuwe ngathi uma umoya wakho uvuma khuleka amen akabonga namandla bazalwane umuzo wamasonto kusukela ngaleli yalanga nobaba bethu bekhulu bekumuzo wo amen ngiyajabula ngoba ngihamba nazi insizwa zakhona nazi siseyileyo nto bazalwane akukho umehluko amen kodwa ngiyathanda ukuthi silandele izwi haleluya ingakho aloba kahle bazalwane athi anginamahloni ngevangeli ngoba linamandla hayi angimoshe hlobo sami umzalwane inkosi nibusise amen ngisuke exoxeni
abasha betothisha babo in early bird catches and anyone. The late one catches the cheese. Ngiyabonga bathandekayo sibonga kakhulu kwabonke abashumayelile nabakhulume konke nje Nkosi yami ukubaleka ngathi bengahlala no1 futhi emini silokhu sizwa le ndaba ngoba le ndaba imnandi indaba yasezulwini indaba yemfihlo kodwa ke isithi sizulu okungapheli kuyahlola njengamanje siyashintsha singena kolunye uhlelo sengehle esikhundleni ngicela ningishayele ihlombe ukuthi nginiphathe kahle ngicela nishayele undodana esephumile ukuthi ukhulume ngevoice enkulu namuzwa sekungena olunye uhlelo ke manje uhlelo lomnikelo kukhona isikhathi lapha kuthiwa bemkhalela bemduduza uMaria Alabe bemduduza alabe uMaria alabe bemduduza Hallelujah. Thina sijela kulesina phela. Manje nanishaya ngale ndlela yenu ke nana ngicela ukuthatha uhlelo manje ngilibuyisele kunobhala wala enkundleni ushenge uzolibuyisela iphathelo lohlelo lomnikelo until sifike ekugcineni uzobe sesho yena indlela ngokulandelana kwazi inkosi libusise nisazohamba haleluya.